Welcome to SA Media News Updates. If you are new to this channel, please subscribe, like, share and add your comment to the comments. Ningizimu Afrika yonke ngiyabingelela kuma-Blue Nation wonke kona wonke umuntu ophilayo emhlabeni jikelele. Sengifikile ke bafowethu, ama-mask asiyatholakala nje ukubona nawa ayatholakala, asefikile ugqoka le mask ke. Le mask ke imnandi kakhulu, ayifani na wonke lama mask akhona. Le iqala nje from suka la ikuvala kusuka la bese ivula isikhala phakathi nendawo la ngaphakathi ivule ipush indwangu yakho yenze ukuthi ukwazi ukuphefumula kahle, ungajuluki noma uyifakile ingamncinshi umoya, kodwa uphefumule ngayo, iyafakeka nje uenjoy ngasonke isikhathi. Nala futhi ayikubambi kube nganje awufake lutho uma uyifakile. Ifakwa ke ngalendlela njengoba ubona Blue Nation ubheka phezulu, ifake uyithi iyabe kanje isipheleleke. Atholakala ke lama mask bafowethu kusuka manje kuyale phambili. Abasethekwini abalindele ngolosithathu azobe sekhona, azobe setholakala. Baxhuma nezinduna ezobe zilaphana kwamashu, bexhumana noSibekezelo. Abasegoli besize bexhuma nezinduna egoli, zizoba nalo uhlelo lokuthi afinyelela kanjani noma kunzima ke vele ukuthi ungahamba uwadeliver ama mask kulesimo esikanje, but sizolwakho uhlelo lokuthi igcine ifikile noma uthola uthatha isikhathi ngana, kodwa cela abantu besibekezelele ngoba singaphansi kwe lockdown.